Hello? Yeah, vele laba manje bedlula la kumina. Alright, okay. Okay, uthe udokotela siyohlangana lana ufuna kuhlale emthunzini noma la elangeni? Eyi ngeke ngihlale elangeni mntanami.
Ngisazizwa kahle ngempela. Cala. Hayi kodwa khululeka mawusizakala ithuleka. Ayi mntanami uPhrithi uba sayeka yonke lento ngeke. Hayi kanjani-ke manje ma uyazazi nje ukuthi ubalekile empilweni yami. Isikhathi esishayile ngane yami ayikho into esengingayenza uNkulunkulu mase ngibizile. Hayi mase ungahlekisa amathemba manje kwenzakalani manje kwadulena bukuyithemba. Angasazi futhi ngane yami angasazi ngempela nami. Hayi ma ngeke ma. Labo dokotela mina ngiyabathemba baseqophelweni eliphezulu. Ngiyabathemba labo dokotela bayisiza khululeka. Kulungile-ke ngane yami kusho wena. Futhi ngathi yona ngimothi dokotela. Sekungcono ngani? Ngiyabonga nami yani. Kubuhlungu ngane yami kodwa ngizobekezela ayikho into engingayenza. Hayi khululeka. Ngathi uyenayo udokotela lo lapha. Ngibona wafika. Ngiyacela uvale inhlungu. Sanibona Chris, ngiyaphila kodwa nomama. Siyaphila ntombi yami njani lokho ungatheni nje. Hayi, ngiyajabula ukuzwa lokho ukuthi uyaphila mama. Hey Chris, siswami yazi kuphathela indaba engezihlelele. Zithini-ke lezi ndaba dokotela? Thola ukuthi umama uyagula une-cancer. Khululeka Chris, uzoba right umama. Kuthola udokotela useqophelweni eliphezulu uzokwazi ukuthi amsize aphe right. Kodwa njengoba sengishilo ukuthi kuthola udokotela useqophelweni eliphezulu, la enza khona umama uzofika senze. Hey, siyabonga dokotela kona lokho esekuzwile kodwa yabo kunginika ithemba lokuthi hayi uma uzolulama. Ngiyakuzwa siswami kodwa kuzodingakala imali eshisiwe. Job. Angazi noma uzokhona yini. Ngemalini mntanami emalini? 100,000. Simakade. Ayikho mntanami asikodwa ayikho le. Khululeka wena ma yazini focuseni ekutheni ukuthi ululame ma yathi mina ngizoyizana imali. Ngizozama mina khululeka ma. Kodwa usicela ukuthi nehlise umoya. Khona umama uzoba right. Njengoba kuzohamba naye ngizokwenza sure ukuthi uzoba right. Uyaphila dokotela uma. Umama ngimisa eCape Town for oShintshi njengoba ngishilo ukuthi ngithole udokotela oseqophelweni phezulu uzofika mhlinzi. Bese ba right and futhi nosiqiniseko salokho ukuthi uzoba right mina. Yabo manje besizile ukuthi yabo ngiyahamba manje kuzosizakala mina ngizobe ngifisele ekhaya nje ngizama ukuthi uzosinda kanjani nemali uzothola kanjani khululeka. Uzosala kuphela ngane kasi ngasekho ngane yami. Khululeka. Doesn't matter where life takes you. It doesn't matter if you could die tonight. Doesn't matter if somebody hates, just live your life. Just live a life. Doesn't matter if you don't get through. Life is a huge battle to win. Know that your body won't say the same, but you know your heart is there to carry you on. It's there to carry you on. Mangizokhuluma iqiniso, I don't like this kind of family. Mozolalela kahle, you won't like this kind of memories inside. Extend temnyama phezulu hamba kanjani ba? Right ke. Wasudulanga ke isombeni indaba. Wenze njani? K nodaba engifuna sedingete la. Ayikhuluma nami ndoda ngalalela. Lalela ke ndoda. Nomsebenzi engimele siwenze. Manje ngidinga abantu abakwazi ukushaya umsebenzi, abantu aba-strong. Sure. Manje ngoba ngibize wena la, ngifuna ukuthi ungitholele bona labo bantu. Akhuleka manje amancane lewo bafa. Ngabe ubona umsebenzi okujulisa ngapha? Ya ngoba ubona. Engingakutshela kona kwamanje, akuwona umsebenzi omncane nje, akuwona umsebenzi olula.
umsebenzi onzima oyingozi ekuzomela ukuthi siyilungiselele ukuze sifike lapha sisazi ukuthi sizokwenzani. Buka ngathi ku-serious kodwa ngoba uphethe mina-ke ndoda emnyama ngizozama ukuthi ngithole ithimba sizokwazi ukuthi sisebenzele ulayini ngawo kusasa ntambama noma kusasa ekuseni noma lingashoni la namhlanje ngizobe ngiyiphethe inombolo egcwele sikwazi ukuthi sisebenze ngalo layini. Kumele wenze sure ukuthi abantu bathulayo abantu abawazi ngampela umsebenzi, ungabi nje abantu abazofike lapha bahluleke ukushaya umsebenzi. Awuthi ungilandisa kancane kabe ngalo msebenzi ngizwe ukuthi kahle kahle le thimba engizolithola lingabe lifanele ukusebenza lo msebenzi. Kahle kahle lapha kunabantu esiyobabamba kodwa Sure. ekumele ukwazi baphethe imali yangempela kodwa okuningi sokuxoxa mase sihlangene sesisonke usungitholela abantu. Ibona labo bhaka lapho. Sokhuluma kahle mase usubuye nethimba ukuze sokwazi ukuhlela kahle nathi. Hayi, usukhulumile ndoda emnyama ngake ngisekele la ngivele khona into ekwenza ufuna ukuzisola zokubamba kusasa. Alright, okay. Sanibona nje ekhaya. Hawu, Prince, ngane. Kunjani Mzansi? Uyaphila wena unjani? Hey, bengithanda ukubona nje ngithathe nawe nje isikhathi. Hayi, ngaze ngasenhlanhleni ngishekho wena. Hey, wemngane ukuba uyazi ukuthi ngibhekene nenkinga engakanani. Hayi bona, inkinga sana. Angithi phela khona uthi uma wayigula icela kwangcono. Hayi, sekubuyile-ke manje-ke ngiphani phezulu naye ey'bhedlela kudala imali ukuze ezothola leyo mithi leyo ukuze ezoba ngcono futhi kuphele yona ayisekho nhlobo. Mngane wami, iy'ndaba ezibuhlungu-ke lezo. Hey, Ngaze ngazwelana-ke nawe lapho yazi. Mayelana nemali yazi la kunento engicabangayo yabo. yini-ke lo ecabangayo? Kunesipanda lesiyosishaya yabo. Sibane sinjani leso? Hayi mngane wami yabo, isipande lesi kufunakala lapha yabo umuntu okwazi ukubamba insimbi phinde akwazi nokuyisebenzisa. Insimbi ngane yazi nje sazonto zami lezo. Ngane uyayidinga le mali. Ngiyayidinga kona ngane imali kodwa hawu isibhampho. Mngane khululeka yabo lapho into ekumele ukwazi ukuyenza usibambe phinde ukwazi futhi ukusipanisa. Inhliziyo enhle nje ungabi nayo yabo wento ekuthiwa yenze mngane ungaphambani nomthetho kuthiwa wena shona ngala ngishona ngala ngoba uzosala ngoba usayithola imali. Manje ngitshela ukuthi nje lento le isisegazini usuyayazi. Hawu mngane hayi seyinto zakhona kodwa yabo nami akuqalanga yabo kwalula nje yonke into. Hayi kwaqale kwanzima shame kwaba nzima kakhulu futhi kodwa hamba ngangena ngemishiyashini yabo nje manje hawu sengibizwa ngapha ngisabele. Hey, ngaze ngafisa kubo wena yazi. Hayi khululeka mngane wami yabo lento leyo izokwenzeka. Kodwa phela inkinga kulo msebenzi ukuthi angikwazi la ukusebenza leso sibhamu angikwazi. Hayi khululeka mngane wami. Ngizokhuluma nalabantu laba yabo esisebenzisana nabo. Vele ngisho ngeba manje ukukufundisa. Wena nje kumele usheshe ukwazi ukufunda ngoba isikhathi lidliwe yinja baba. Yo, hey, yabonga mngani ngokunginikeza ke lelo thuba ke le nto eniyenzayo. Yo, sithemba ukuthi kuzoba imali yangempela ngizokwazi ukusiza ngawo mama wami. Hayi khululeka mngane wami khululeka. Nayazi ukuthi ngikuphethe, ngihlezi ngikuphethe. And sokuya nemali khululeka. Uzokwenza nje idingo ekamali ekhaya yabo. Isalenye uyilungise nje wena. Oh yabo ube right. Ha, yibo. Yo. Ngisajahile ke. Hayi khululeka mngane ungajahi. Kuthi yabona usuku eqondile singalazi kodwa yona into ekude. Into engenzeka nomninji. Ngiyabonga mngane yo. Yeah. Wangithola umthwalo emahlombe. Ha. Hayi khululeka mngane wami. Hayi mngane wami ma kodwa ukuthi angalula amazi. Ilungile into esiyoyenza kwazi nje ukumkhokhela. Hey.
surprise. Hey, laze labhora ilanga lanamhlanje. Ngiyalibona nje. Hey, mina ngabe ngibuke nebhola nje mfethu njengoba ngidlala i-team yami nje namhlanje mfethu. Kodwa ngoba phela songivakashele-ke mhlawumbe ngizothola ukuthi yabo nalesizungu sithi ukwehla phela hawu mase kukhona wena nawe uyazi phela ukuthi wena uyikho konke kumina. Sengathi singaphuma nje siye somewhere. Uyakhumbula ukuthi uzongikhipha? Angakakhohlwa khululeka. Yabo nje sisazayo ku-Gateway yabo nje baqala uDisemba sozoya ku-Gateway siye ko-Sun Coast khululeka. Hayi kuhleke ungakakhohlwa. Manje sihamba nini-ke? Sengibuka. Mangihola ngizokushaya nge-surprise futhi uyothi ungalindele nje boom surprise uyabona. Hayi kuzongijabulisa-ke lokho. Khululeka ungisabi mama. Yabo nje mangihola nje sizokuhambisa. Ima-ke mama nakho khona enye into engiyikhohlwayo yazi la. Yini le? Khumbula nje kade ngikhuluma nawe ocingweni ngitshela ukuthi la kuma-busy phone. Ukuthi khona isipana afuna simshayele sona and ufuna ngihlanganise ithimba njengesithimba sakhe. So manje mina ngithi angibuzi ukuthi ungathanda yini ukuthi ube ingxenye yalo mshikashika Sandra. Awu obvious lapho khona nami ngikhona uma khona high store isha nami ngihlezi ngikhona ngiphakathi. Usho nje. Mama ukuthi indlela akhulume ngayo labantu esokubhekana nabo angathi akubone nje imfunda makhwela abantu asebengigada ubuvu. So mama angifuni ukulahlekelwa wena nawe uyazi phela ngiyakuthanda wena sosithatha. Nami ngizofa lapho fa khona obvious. Anganiyazi naqala kule high store sasibuyo wawungangithembi. Iplaza emnambisi ngakakuthembi ngempela. Hayibo ewawenza amanga lapha sithayi. Uzobona nje this time ngizokwenza lesemenze ngiphoxe. Wahlisa isibhamu mama. Ma usemabhiza-ke mase ngilitholile ithimba kuzomela sohlala lapha kwakhe. Yabo isikhathi kulungiselelwa ngathi kuzofanele sohlala lapha kwakhe. Wena busutholile yini lelo thimba? Bengingakalitholi phela ngisaqala kuwena street size. Yonke into iqala kuwe nje unkulu. So wow bele ngiqale ngidlule kuwena before ngibele phambili. Nawe uyazi. Hayi ngiyakuzwa ngiphakathi. Futhi sobona sohamba thina sobona ukuthi ubani asebekhona lapha yabo. Qala ungenzele ifavor-ke manje sithando sami yaso. Ifavor yani le? Ngicela uphathe isiphithi lapha. Angifuni bazi laba abantu ukuthi siyasandana. Kuzosuke kube khona inkinga yabona. Angifuni nje ukuthi kuhlanganiswe umsebenzi nomjola yayibona leyo nto. Hayi okay akunankinga-ke lapho. Angithembisa ukuthi ngizoziphatha kahle. Awu ngiyakuthembisa. Ngikusendayo sweatshirt yazo. Ngithanda nawe. Masiphala azo lalela mfana kithi uwena umuntu engimthembayo la ngithi angikhulume nawe mathupha khona umsebenzi engifuna ungisize siwenze. Umsebenzi kanjani loyo? Uyazi ukuthi ngulomuntu osebenza ngomsebenzi kanjani? Ngiyakwazi kodwa mina ngifuna ungichazele okwaphethe umsebenzi ejwayele ukuyishana uyazi umsebenzi eyibhedela manje masungibiza kanje awukazi ungibiza kanje ufuna social umsebenzi futhi kubalekile ukuthi lo msebenzi ongitshela ngawo umsebenzi ngempela omkhulu ongilandisa. Yabona uqinisile mawusho njalo lo msebenzi akuwona umsebenzi olula umsebenzi onzima onobungozi ekudinga ukuthi wonke umuntu ayesekulungele kuyalapha. Ngiyakuzwa bafu ngiyakuzwa. So manje abantu osubatholile baqinile uyabathemba labantu labo osubatholile noma akabatholi sazobazama. Okwamanje ngoba ngikhuluma nawe nje uwena umuntu engathi ngiyamthemba kodwa bakhona abanye engizobathola engizokwazi ukuthi sihambe nabo siyoyiqeqesha silungiselele ukuze wonke umuntu aye lapha ayesekulungele ukuthi awusebenze. Hayi ngempela ngiyakuzwa abole kuyiqeqesha uqinisile ngempela. Hayi mafumele ukuthi ungithinte ukuthi sihlangene yonke into usuyazi incwadi sigcwele sihambe siyoqeqeshana lapha mase siyahamba. Khuleka Masiphala. Alright. Mhlawumbe ungangikhombisa mhlawumbe ungangichaze ukuthi into kanjani nje leyo bese sobamba abantu abakanjani noma siyoshaya ini. Akubona abantu abaningi kakhulu esiyobabamba. Sure. Mhlambe baku 5, 4, 6. Leso sibalo nje. Ngiyakuzwa. And labantu esiyobabamba baphethe imali yangempela, hayi imali yangokudlala. Bayingozi-ke futhi nabo. Khululeka ngoba uthinte mina, nawe uyazi ayikho into engeke izilunge.
Mayehlanganisa abantu nje sasiphuma kanje sihamba solungisa lezi zinto lezi. Nawe yazi musuphethe mina-ke yonke into izoqoma. Bengazi ukuthi ngeke ungenzele phansi. Khuleka awuthini sathi umnyakaza mina ngiyabuya. Hayi ayikho inkinga masiphala. Awubona umlilo ma uvutha mawugwezelwa wena uthasileke kanjani oluthando lwethu lufe. Awubona umlilo ma uvutha mawugwezelwa wena uthasileke kanjani. Hawu, mazethu njani? Hawu Pretty, kuyaphila kodwa? Kuyaphila mfethu. Hayi kuhle uphila, Ema, gcina wenze njani phela ngale nkulumo besigcina sikhulume ngayo? Phela mfethu ngeke ngahlali ngacabanga. Kodwa ngiyabona ukuthi ngiyayidinga le mali. So ngiyavuma mfethu ngizongena kulo mshasho webhusi yakhe. Sho kanje? Sho kanjalo. Hayi shothi siyabangena-ke ne? Ya. Oh, ungaze ngikhohlwa nayo into la. Njengokuthi uyavuma ungenela lo mshashiko. Shothi kuzomele wazi-ke ukuthi kumele siyohlala lapha mphathi. Imake-ke kanjani ngaphela uyazi ukuthi uma uyagula? Ngiyazi. Inkinga phela kuyaphoqa ukuthi sami sohlala laphaya. Ngoba njalo uma soshaya isipani, siyahamba sohlala kaBoss ukuze izinto siyihlanganise eduze yabo. Boss engahambi ibhekana nathi. Sowenze njani-ke mina imali? Okay, asinze njani? Okay, sohamba kohlala mphathi. Kodwa mangizobe ngiyomcheck. Uma kuvela isikhathana esincane ukuthi ngiyomcheck. Futhi vele nomphathi wami ngeshosi ngiyazabe nankinga naleyo nto. Ngiyabonga mfethu ukwazi ukuthi usizungisize kanjani. Sengizosiza uma wami. Hayi khululeka mngani. Uma kuzoba right nje uma wakho ayikho inkinga. Futhi senze ukuyikhandla nje ukwazi ukwenza yonke into. Mfethu, sengicathi ngihambe manje. Hayi okay, uhambe kahle vele ndaba esayiqoqela hayi. Ngena. Mphathi. Awumazethe. Mphathi. Kuyaphileka? Kuyaphileka, nangihlaselwa nje kwenze njani? Hayi mphathi. Kunodaba lebengithanda ukuthi sikhulume ngalo kancane. Hayi. Ngahlala khona ngala. Hayi ngahlala khona la. Hlala odabeni mazethe indlovu sasikhulume ngayo. Hayi mphathi. Ngihamba noPretty la. And uPretty uyishanga ukuthi angenele lesipande sisoshaya. Hawu lona ubukeke emncane nje lo. Hawu mphathi acongitheke uzoyenza into ofangele. Lalela, usamncane ukuthi ungenza lento, kusamele ulungise impilo yakho. Ziningi izinto kusamele uzenze. Safa ulungise ikusasa lakho ube nempilo engcono. Awukakulungela ukuthi ungenza lo msebenzi. Ngicela ungithembe mphathi. Enye imbangela ukuthi ngifuna nomsebenzi inkinga uma uyagula. Ngidinga imali ukuze ezosizakala. Mazethe wangibizela manje ingane sosebenza kanjani nalo muntu emncane yakhe? Hayi mphathi khululeka. uPretty lo uyathembisa. Futhi uPretty kuyashesha nanokubamba izinto yabo. Asiyo umuntu omkhulu ngasekufundeni izinto. Uthe ubani igama lakhe? uPretty. Awungeke Pretty. Uyakwazi lokho? Hayi sengayibamba mphathi kodwa angawakwazi ukukora kahle ngesibese. Hawu, sosebenza kanjani bona ungakwazi ukusebenzisa le? Hayi khuleka mphathi, awuma unganginika izinsuku ezimbili nje angifundisa hawu uzobe sengibambile mphathi. Kuzoba lula mphathi. Ngwavele insimbi nje kumele afunde nokuyibamba nokuyispanisa kuphela. Akukho okuthena. Ngiyanizwa. Ngizonizwela nje ngoba naku phela uyasho ukuthi ufuna ukusiza uma wakho. Kodwa-ke kumele ukwazi unobungozi kakhulu lo msebenzi sowenza. It's uyashona noma uphelele ejele. Yezwa mphathi. Ngiyabonga mphathi ngithola ukukhululeka ukuthi ngizokwazi
uthola imali uzongisiza umama wami. Hey, Lalelayo please. Yabona kusukela manje sekuzomela ushintshe abantu ohamba nabo nezinto oyikhulumayo kumele uyibheke. And lokho esekukhuluma manje angifuni ukukhulume namuntu. Hayi kulungile. sicela sisingaba indlela manje. Angicabanga sekuphelile. Sibonge futhi sithemba ukuthi ngizosiphoqa. Ndekani. Asingahamba. Manyika way Stone some show Ingoma ba Let's go Hey bathi yakse anthuleke ngiphimisi cause inkanzelo uzolifunda leliqinisi bathi abadala ngikhambe se underground lokho kusho ukuthi ngokuhlumanywa liphilisi ubobuse singaziyo ngosho nangiphikisi Fana wami ngiqhuka ngiqhilisa yazi kilula lento uma ufuna ungidlule emhlabeni emfana ubokhuluma ngilethiki Yes, tesouro. Umuntu endlini. Sesifikile ngani. Ukhona la. Okay team. Namhlanje ngoba sihlangene sokhuluma udaba serious kakhulu. Kodwa before siqhubeke ngicela nonke nibeke ibhampani. Zonke lezi bhamps ezohlala ngakuyena ngisiluze fika isuku le high. Okay, into engifuna sikhulume ngayo ilabantu labo. Sikali la. Lo uMinier, lo uza uMaphindi, uAnel. Niyamazi ke lo. Udume kakhulu la eThekwini. Ngokurobha amabhenki nokurobha namamall. Labantu la ngoba benibabona be5 bayorobha imall khona le eThekwini. Mina ngifuna ukuthi mase bebuya ko robha imall ngalo usuku nathi mase siyababamba sibaphutha imali labo bebeyiphethe. Sizwana ngithi. Sokwenza kanjani ke lokho? Ngoba sikanjena nje. Okay, showcase lo ngoba vele kumphathi wabo. Uyena ozobe ephetheni imali. Ngoba bayamthemba futhi uyena obaphethe. Thina ke siya ngasepaka. Mesifika lapha epaki wonke umuntu uthatha iposition. Sothumela uMazethi ukuthi abaqaphe lapha akwazi ukuthi asifonele mase besondela. Mase ke wena Pretty nani nobabili obeseni baphambili mina nawe sigada umzile emuva.
Ngifuna ukuthi wonke umuntu enze isiqiniseko lapha, asebenze ngokuyimisela. Kungabe bikho sabayo, wonke umuntu ayinikele. Ngiya-understand? Ngizokala bhizo mfowethu. Okay. Masiqeda ukuthatha imali kulabantu labo. Sobuyela straight emgaqweni siyongena emotweni, bila sobe siyishiye khona. Siyahamba. Ngoba salapha-ke njalo. Angifuni ukuthi uma kube khona olimalayo, mase siyamshiya engasasazana. Ngaphandle uma ukuthi ufile. Mefila ayikho into esingayenza singabuye simbone. Kodwa uma khona umuntu olimalayo lapha, sonke sabandawonye nje ngoba sihlangene kanje. Siyasizana, siyakwazi sibuye naye. Ukhona ongayithembi ngoba siyokwenza lo msebenzi. Mase ngithula kanje phela ngibona ngathi ngiyasaba. Khona sabayo. Sabotage. Umsebenzi uzobe impumelelo amanzi amancane lawa. Akubona amaqatha angasibinda lawa. Nama ngiboni kanjalo. Sosebenza ngokuyimisela. Ngizwe kahle la. Ngisuka bhizo mfowethu. Mekhona nombuzo angashesha usho ukuze sikwazi ukuthi siulungise sibe lapha sesilungele ukuthi siyoroba. Khona nombuzo. Uwenzani manje? Relaxa, noma zethu kuphela ulele ngale kamerweni. Oh, yikho ngcono. Awusho kubhizi ngani lapho-ke? Angihlanganisa lento yamabhizi athi ngimhlanganisele yona mayelana nalo mshini. Sifuna ukubona ukuthi siphelelaphi nayo ngoba kuzomele siyenze lento. Awusho, uyamthemba lo boss wakho? Sula. Uyamthemba lo boss wakho? Hawu. Ngiyamthemba umabhizi asuka kude kabi naye. Ngeke ukuthi ngingazi ungamthembi manje. Wasingavele sisenze sobabili lento le. Uyangizwa yini? Wasingavele siyenze sobabili lento le. Eni? Hawu siyenze sobabili exclude labantu lapho. Uyazizwa ukuthi usini? Hawu ngiyacela. Just imagine nje sesithola le mali, sesithenga izinto lezi esizifuna shop, sinedinga eziningi ngabi thina. Hawu ngiyacela. Wena into ofuna ngiyenze ufuna ngijikele umabhizi. Umabhizi asuka kude kabi naye. Just imagine sesithenga umuzi. Mina ngithandi kodwa lento yokuthi ukuthi silokhu ngivashele emqashweni. Nama ngiyithandi. Inkinga uphathina wami lo. Ngeke ngikwazi ukujinisa wena umuntu engimtholile. Just imagine nje kwanami kumele ngesikoleni ngonyaka ozayo angirejistile esikoleni. Masingathola le mali lena ngiyacela sana sami. Masingathola le mali lena singenza into eningi ngaba sikhumele phansi maze esikulele ngale uzozesiza. Mama ngathi ufuna ukungihlomekisa mama. Ngiyacela. So yenza lento lena. Sozama ukufihla indlela yokuthi bakhaphele eceleni. Awucabange nje lento lesifika endlebeni ezamabhezi ukuthi mina njengesithenje esikhulu sabo. Hawu ngiyacela. Hawu asiyenzeni lento le. Hayi. Lapho kuzomela ngicabange mama. Hawu so yenza lento lesibabili. Ngisazobe ngicabange lento awuthi ungishiya kancane awuyongenzela ukudla ngale kitchen. Sengidambile kade ngiqalile. Okay, ucabangisise nje njalo lento. No manje kunzima ngizozama. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Okay, manje. Sebesayena sina. Ubani ozodlala? Ngeke angazi. Okay, makadlala igame. Mina mengawini wenza uphela. Wena mekwawini mina ezophela. Okay. Owinayo akapheki. Ohlulwayo uyapheka. Okay, wazaka. Rock, paper, scissors. Come. Awungeke. Wena phela. Tshela sizo. Okay, utabulungu. Bebesidlala ngaphambi kokubamba bese bapheka. Okay, bethi manga mfethu ungakahamba. Yabathemba labantu bethu. Bapha abantu. Abezoshana beheist. Hawu. Kangabathemba kanjani ngiyabathemba indaba. Usiphela futhi abantu abafethu abantu benza awubazi. Mhlawumbe ngenza nje sivele sishayele hasi, siphumelele, manje bangasiniki imali abayidlekile.
Awungeke mngani ngeke. Ngizenzele leyo nto leyo. Ngiyabathemba laba nabo kade sasisebenza nabo. Ingenzeki leyo nto leyo. Siyathembana nje sonke. So nayo into ekuzomele uyenze njengoba usuze wangena kuzomele usithembe. Sithembane yabo. Okay, mfethu kodwa uma kusho wena nginganqwa vele yabo nginawe-ke la. Khululeka. Wena uzongitshela yonke into eyenzakala. Okay. Kepha vele nawe yabo. Uzobabona ukuthi bakanjani. So ma mfethu wami okay. Ngiyabonga ngizeke. Hey kwakuhle ndoda ngakuthola ebengithi ngeke ngize ngifike. Hayi maphara ngimashana. Hey right kamba kanjani? Ngizolo. Awuthi sixoxe kancane ukhohle labo ngambobheka lapha kuWhatsApp. Asibithi uyangiphazamisa sithembe lento ozoyikhuluma ibalulekile ngoba bengisakhuluma nodali lapha yethu. Show mashana. Hayi libalulekile ngempela into engifuna sikhulume. Efethi ngingakuqondi kahle lezi zinto ngazi kwenzakalani. Noma sungena amanzi emadolweni ngale hayi sesishaya. Hayi lutho wena maphara mfethu. Nawe uyazi ukuthi nje phela uma kunama heist kanje kufanele uhluze kumqondo mfethu. Mina hayi ngisaba amanzi amancane e-heist la. Ngiyakuzwa vele i-heist iyamanzi amancane kodwa mina mfethu engifuna ukubuza kuwena ukuthi kahle kahle ufuna usilahlekise ngoba ngikutholi kahle ukuthi wenzakalani ngawo. Phela wazise phela i-heist egcina ukuyishaya waveda noyashiya nilanga lesingazeleli ukuthi mfethu. Okufanele ngenze njani? Kufanele mina ngiyekela amaphoyisa ngibamba. Nangalewa lokho kodwa nje mfethu kule heist lesi yakuyona nje kuloko kodwa mfethu angikutholi kahle ngathi ufuna usidayisa nje wena. Oh, mqondo ukuthini? Ngamqondo ukuthi ngempimpi? Abafangisho kanjalo ukuthi impimpi lento awuthina ngifuna isize sixabane lento kodwa bengikubuza njengondoda mfethu sisebenza naye nje yayibona la. And futhi wazi mfethu ukuthi umuntu owenza izinto engatholakali kahle mfethu eskemini ukuthi uyafa mfethu. Ngeke hlanye namabhekeke khona la ukuthi kwenza Halanye nawe nawe ngoba yabona yonke into ofuna ukuzoyikhuluma nawe mfethu gede. kodwa azokuthini ngoba ngibona athi unoshiki lex into yakho ngisazoyiphakambela sizozama ukukhuluma. Oh, bona kumaphara bo. Pretty. Awukhathi. Awuhlala kancane la sithi ukukhuluma. Azi phela Pretty ngento engifuna sikhulume ngayo la. Lento ubugebengu Pretty ayilungile. Akufanele wena ubugebengu samncane kakhulu kabi. Samele wena usebenze ukwazi ukuthi uphile impilo eqondile. Yabona nje ngoba ungangena ebugebengeni manje kuzoba nzima ukuthi uphume. Kuyokuphoqa ukuthi impilo yakho yonke usuyisigebengu wena. Ngiyacabanga ukuthi awufisi ukube isigebengu impilo yakho yonke. Yebo mphathi kodwa inkinga enginayo ukuthi kumele ngisize uma wami. Lokugula kukona kunzima manje angisazi ukuthi ngenze njani. Hey Pretty. Abekho abanye abantu ohlala nabo noma zikho ihlobo ongayithika mhlawumbe ikwazi ukuthi zikusize. Across nazo nje ihlobo inalo kuphela. Sengizame yonke into nje akulungi lutho. Icabangisise kahle lento Pretty. Ikusasa lakho ukuqhazi kuningi kusamele ukwenze empilweni. Ungene ebugebengeni ungafela ngisho ejele. Kodwa mphathi ngiyayidinga le mali. Hey Pretty. Wena ngiyaluza udaba lakho ufuna ukusiza uma wakho. Hey ayikho inkinga. Yize nje noma kunzima kodwa-ke ngoba nawe ufuna ukusiza uma wakho. Ungaqhubeka. Akupheka wena namuhla sithathe. Othi sikuxoxa la manje. Okay. Hawu ulunguzani lapho? Phela ngifuna ukubheka ukuthi akekho yini umuntu osizwayo yabo. Hayi bakhona abantu usibalele nje ngale. Ngale nje ngizokhuluma naye kuqala yabo.
Ngakhumbula phela into esasikhulume ngayo ngaphambilini. Yini esasikhulume ngayo? Le ukuthi masiqeda lo mshikashika kuzofanele sibaleke nemali. Oh, ngicabanga lihle lo manje usucabangeni-ke wena. Sengicabangile before wena sithanda sami. Hayi ngiyavumelana nesicelo sakho. Vele ngiyabona ukuthi sisabelana ngale nto. Siwahamba nayo imali. Yabo nje kuyothi uma ngabe kubuya kwemishini. Kuyothi nje uma bese kubuya nemali siyozama ukuplani siyohlela siyobona ukuthi izinto zoma kanjani kodwa nawe ububa washo uzama ukuthi ngikusayinele ngandlela thizeni sithathe imali sikhuma labantu ngezibhamu siphuma kanje Kanjalo nje. khululeka sithathe Azangijabulisa. Bengayithi asingasenza into efana nale. Bengathengi ukuthi sifuna sabe ngama-defender kanje mina nawe. ngiyabonga. Benze besiza sikhulele phansi. Khululeka akukho umuntu la angithi usebalele ngidlule ngekho umuntu la edanini akhululeka kuzoba uqueen ne-king yama-defender ngangizona. Okay. Hayi ake ngithi ukushawa umoya sithando sami. Lama singiwe namahodele ngashawa. Yeah, by his wounds we are healed. Mfana Amen. Yeah. Bathuse kulile mela kweli ndaba kwenzeka iphutha baba wami bathu noma lisuthola omunye umntwana kodwa akazange axolelwe bathuse kulile mela kweli ndaba kwenzeka iphutha baba wami bathu noma lisuthola omunye umntwana kodwa akazange axolelwe. Pretty? Hayibo, Pretty. Bathula nje wajama ngempela enzenjalo. Hayibo mfethu, last konto mina ngikutshela wena. Utshana wena. Njengani? Engani futhi? Yazi phela izolo la. Sengithi ngiyaphuma la. Kanye ngithi ngiyophuza amanzi. Ngafika Asani. Okay. Bekhuluma nani? Bekhuluma. Okay, ubetshela Asani ukuthi uyavuma. Ngokuthi mase sesibuye kwi-heart esina endlini. Bona bazozama ukutshetsha imali babaleke nayo. Uzwe kahle? Okay. No Asani. Besho lonto. Hayi ngeke. Okay. Mhlawumbe vele ngoba vele yabo awubathembi nokubangabazi ayikho lonto leyo. Kodwa ngibazwile nje inkulumo. Okay. Bathembeke kabi laba kumphathi. Futhi kade nje sasisebenza nabo isikhathi esiningi. Manje kungane lokhu bezothatha imali babaleke nayo. Kodwa mhlambe nje bengicabanga kakhulu mhlambe. Ingoba vele ucabanga kakhulu ngani. Bavele unako vele yabo ungabathembi. Manje nje yekulokucabanga nento eningi futhi into engekho. Okay, makuthi yabo ngiqinisile mina. Ngithi mina asilinde ku-i-heist isibuye kwi-heist. Mase sibuyile futhi ubone ukuthi bazoyenza ndadade ngikhuluma ngayo. Yeka nje lento ecabangayo ayikho ngeke vele izenze ngeke kwenzeke lutho. So kuyasidla imali finish. Ayikho nje lento ecabangayo. Laba bahaga lapha ngibabuka kanje. Bodwa le ahlamba ubona into engekho ayikho lonto ngisho. Kodwa mhlawumbe bengicabanga kabuhlala. Ingoba vele longabaza ingakho nje. Mhlawumbe futhi vele ubusa nokuthonga nqama vele ubukade ulele. Hey. Kodwa asilindeni kodwa. Yeke lento le ayikho. Kuleka nje ngalapho ngiyaphika-ke. Kulo jamiswa into engekho la ucabanga kakhulu ucabanga into engekho-ke ayawukahle. Hayi okay.
Yiphi Zuri? Masipala hamba kanjani ba? Alright mfethu. Yazi ngithi afethu asixoxe nje mfethu njengomphathi nje mfethu. Kune esengingayiboni kahle. Angani mina mphathi uyayibona yini? Hayi bukhuluma ngani ma? Mfethu ufuna sikhulume ngo-K mfethu. Okay angimqondi kahle kwenzakalani. Hayi bo ndoda ukhuluma ngani? Angikaze ngibone inkinga mina K. Mfethu angimani mfethu ungenamanzi emadolweni kakhulu nje basizoshaya le heist nje le. Kodwa ngimtholi nje kahle ukuthi kwenzakalani ngaye. Lo muntu nje mfethu unezinto eziningi engayiqondi ngaye. Angisho ukuthi ukuthini kodwa mfethu nami ngiye ngazama ukukhuluma naye. Ngithema ngikhuluma naye saba nongazwani gcina sesiphakamelo imoya ngabona ukuthi kumele ngimshiye ngithi ngikhulume naye mfethu. Angiqondi unamanzi emadolweni lo muntu loyana. Ngagcina senza nezinye izinto engingazazi. Akhumbula wenzani lapha kule mission yokugcina sigcina ukuyishaya. Leyo ukuthi avela hamba. Okay kodwa ngiyamthemba mina mfethu ngiyamthemba okay ngeke asidayise. Swakude nayo leya ndoda ngikhule nayo kufana nokuthi sobhuti manje. Ngiyakuzwa uyakhuluma amabhizi kodwa mina ngothi ngakutshela mina amabhizi amasekhonta ayenzayo lo mfana lo. Kodwa mina ngithema ngikhuluma naye wabona ukuthi hayi sogcina sesibambana ngezandla ngoba umoya yithi bisiphezulu so ngiyawalathwa ngimye. Kodwa awuzama ukukhuluma naye noma umbuke nje izinto azenzayo. Kodwa hayi ngizozama ukuthi ngimbuke mangikhuluma nawe ukuthi kanjani. Mhlawumbe ngizoyibona lento oyishoyo. Alright mina mhlawumbe ngize ukuthi mhlawumbe ngimgadini. Ya mhlawumbe nini eningazwani nje. Kodwa ke ngoba vele ukhe umthembile ayikho inkinga mfethu. Hayi masiphala okay ngisazombona nami ngikhuluma nawe ukuthi kanjani kodwa angiboni ukuthi konke angayenza. Awumhlaziye nawe mfethu uze uthini mawukhuluma naye. Alright ilanga phezulu manje athi ngiyabuya mfethu. Alright nami ngisayibukela la uthi ngihlala iphansi. Ngoba nazi-ke team uthi sokwenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Asikwazi ukuhamba siye lapha siphethe le ibhamu encane ngoba labantu asibazi bahlome kangakanani. Angimele nesifika lapha kube ukuthi bahlome ukudlula thina. So into ezokwenzeka kuzomela sithole ibhamu ezinkulu. Ibhamu ezinkulu zithola kanjani ngoba singenazo thina la ethini. Ngizwisise kahle ikhona isosha engilaziyo singakwazi ukuthi sithole ibhamu ezinkulu kulona. Angazi noma imini ongazwisisi kahle ibhizori la uzosinika kanjani ibhamu zomsebenzi. Ekumele ukwazi ngeke siyithathe ngendlela efanele futhi ngeke siyicele. So ya lapha sike sigqekeze somgada mehambile siye singene sithathe ibhamu. Ilokho esizokwenza nje. Sekhulumeni ibhizori. Awuzwa Sekhulumeni ibhizori. Hayi bese ngizwa. Manje lezo ibhamu okhuluma ngazo zingaki? Angeke ngibe nesiqiniseko ukuthi sofica ezingaki lapha. Kodwa uma singathola noma ezintathu noma ezimbili ngabe singcono. Hayi kazwakala ngiyazwakala. Nokho into zakho uyakwazi ukuyihlela kahle. Yabo njengamanje mase soyitshotsha nini ke lezi ibhamu sohamba soyenza nini ke lento ngoba kumele sibe nosuku kumele sambe manje yabo. Anginaso isiqiniseko kwamanje ngisazombheka lo muntu ukuthi ujwayele ukuhamba nini ukuze sikwazi ukuthi siye lapha sifice ngekho muntu kwazi sithathe ibhamu. Hayi kazwakala kazwakala. Akulungile. Akuzwakele ibhizori kuwe. Ngisayimisela kodwa ngale hayi. Nawe uyayibonela nje sivivi. Mina nje sengilinde usuku mina mfowethu. Aliyasondela. Siyasondela insuku khulile. Lokhu ngamadoda lapha. Kuba ugilikidi mfowethu. Hawu Asanda. Hawu uyaphila unjani? Emfethu ngiyaphila. Uyaphila. Emfethu phela sikhona umbuzo ngifuna ukubuza wona. Umbuzo ofana nani mhlambe? Mayelana nalabantu ehlala nabo la endlini. Ngilalela khuluma. Hayi khululeka nje yabo imibuzo nje yabo. Okay. Oqala ukuthi na waqala nisebenza la. Hawu mfethu sekuyisikhathi nje sisebenza nje noboss walana eside kakhulu. Unakho nje ukuthi uma khona umsebenzi anawo esibize size nje impilo yethu nje kahle kahle le. Okay manje. Uzama ukutshela mhlawumbe
yabo nikhithana yeza umndeni yabo nje ananiphathani kambi ngitshethi nje lo msebenzi bavule wenze ngathi into elula. Njengoba ubona nje nawe usamukela kahle kufanele ukuthi nje sesumndeni into eyodwa. Okay, okwesibili-ke bayakuthemba. Ya uyangithemba ubhosi wala. Ngitshela ukuthi nje yabona nami sethiwa ngiyayenza into umphathi afuna ukuthi ngiyenze nami nje ngingahlala nje njengawe. Ya phela uma ungenza nje ngendlela le asuke esho ngayo engakuthemba. Okay, sengize imibuzo nokugcina-ke manje. Ungakwazi nje mhlampe ukuthi mhlambe konje aso hijack. Mhlambe ukwazi ukuba betray mhlambe uthatha imali ufuna ukuyidla wedwa. Hawu, Prithi usuthi mina akade ngisebenzela ubhosi wala manje ngeke ngize ngiyenze mina lonto into efana naleyo ngathi ngithi ngiyenzelani. Hayi, ikhululeka nje yabo bekuyimibuzo nje wangishilo nasecaleni yabo imibuzo nje. Oh hayi ngiyakuzwa-ke mfethu umuthi kade uyibuzela kodwa nje into efana naleyo mina soze nje ngize ngiyenze cause kade sisebenza nobhosi la. Sengayi kwenza namhlanje bakwenze njani? Hayi khululeka hayi sengiyahamba mama. Oh hamba. Ngono. Engathi nje uyazi lo ukuthi isiphezulu. Okay bafethu, njengoba sesitholile ibhamu enkulu, athi izosisiza ukuthi sikwazi ukusebenza kahle. Sesizohlela manje indlela esoma ngayo lapha, mase siyolanda le mali. Cela ngisusele ibhamu shezi ukufaka. Angishela nje. Okay, lapha soma kanje. Singathula emuva mase kuhlasela ngaba u3. Ekuzobe kubela emuva imina nawe masiphala ngoba sobe sila emuva sikade yonke into eyenzekala ngale ithina esokwazi ukuthi sibuke kahle ngoba laba bala basangozini baba zama ukuthi bacashe ithina esobe sibabona mekwenzekala abantu esolwa nabo behlehle laba kuzomela basondela ebesondela mina nawe sithatha ama position abo labantu laba bangale sokwazi ukuthi sibavalele laba abaphuma ngakhona vele uma zethi uzogada emgaqweni ngale laba azobe beqhamuka ngakhona uyena ezobe yazi indawo ethini kanjani uzositshela uma sebeseduze noma sebengena lapho ukuze sikwazi ukuthi sibavalele vele leya ndawo ikulungele ukuthi sibavalele ngale. Okay, laba balana bathi bona engilindele ukuthi bazokwazi ukudubula labantu labo ngoba ibona bazobe beseduze sina sobe sigadile laba ibona abantu abawazi ukuthi kumele badubule ngempela ngoba uma uyibona abantu babathusi ibona bazosibheka nya bangathusi bashaya ikhanda ngempela abo nje 1 2 3 yini abantu kumele ngidubule ngempela ngoba yini endaba phambili thina lapha emuva sokutshela ukuthi shaya ngempela manje bafethu mina ngishaya ngempela ungamlokhu uthusa abantu ushaya eceleni ngishayela ngqomo uqeda uwaphansi wena nabathusa nje idlathini intanga. Alright bafethu ngiyathi nonke ngiunderstand yimina nomasiphala mase kuba le 3 phambili uPrithi nami nobabili sengiyobona nani kanjani ngaphambili mina nawe masiphala soma lapha ithina esosebenzisa ibhamu enkulu. Mina ngiyibonile lento iyinkinga bafana ngiyibona inkinga khona into obona ukuthi uyaxanyela lapha position abeke kuyona. Hayi cha kunankinga singama phambili silokhu nje ngeposition le emsebenzini. Akulungile vele akekho bezoba nenkinga phela akekho ungaphezu umthetho wami la ngini. Akunankinga. Uyakhuluma noPrithi? Hayi ngiyakhuluma imphathi. Ukulungela usabi nje? Hayi angisabi imphathi. Kuyoba ngcono. Hayi ngiyamthemba Bizzo uzoyenza lo. Abafethu ngicabanga ukuthi akekho uzohlula ile nto le ilula kakhulu. Bathula nje usisi la. Julingana mhlawumbe khona ongasitshela kona njena. Hayi akukho ukuthela engakusho bikwazi ukuthi nami lapha njengoba ngizoqhamuka emuva ngizokwenza sure ukuthi abeke bashone ngale so babamba khona nje sebenza bayaphuma. Ngempela awenze njalo ukusiza kakhulu. Hayi ngathi sekulungile la umuntu angayenza into ayenzayo. Pica ngento yami ngalapheki kodwa ebulalayo endawuna kwizonda bafe lento yami efika estoksini ekhipha amabhaza tight my drop ngale leli gcikwane likhila njenge corona kukhula ngangeni khona lokho ama gates
Mabheza boys. Ngicabanga ukuthi ibhodlela lihleli nendlela elindelekile lapha. Kuzokwazeka ukuthi inhlavu lifinyelele kahle ibonge ukuze sibone ukuthi lento esiyoyenza ngale yamini kwi-party izokwenzeka yini. So, njengoba siya kulo msebenzi bafowethu njengoba nibona nathi ibhodlela nathi bafowethu. Uzofundwa lana ukuthi sicela nenze ifocus ngoba le mali esiyoyilanda lapha kuleya heist imitha akuyona imali nje imadlana and labantu esiyobhekana nabo bafowethu laba bantu banzi so akubona labantu esijwayele ukuhlangana nabo abantu asebemgatshubovu kulento le so bafethu ngiyacela bafethu siyenzeni indlela elindelekile so bafethu ngaphandle ukumosha isikhathi Pretty bese acela usondele phambili ungimele nje lana amene la ya imali ikhombisa imali owesikanani khombisa so Pretty uzothi kanje qonde straight ebhodleleni bo ushayi yabongo njengoba siyakuleya height ngifuna wenze ububhese yabo njengoba ngithi ungalokhu wenza into eziningi bengise ebhodleleni yashaya so ngicela ukuthi hayi okay kangaka awuthi sinike omunye ithuba takho ngizama Maspan, shayisa ngala baba. Bafo hayi ukuthi angithembi nawe uyazi ukuthi asingijwayele lento asingijwayele yabo. Sijwayele thina lokho okuncane. Awuzame ngalokho ke sibone ukuthi uzoyenza into elindele ngaphandle. Ay, usushaba kangaka nkambi yami. Hey. Abo fanele nensimbi le inzima kakhulu kumele uyifunde kodwa buka la nabo sisithuba sibone ukuthi ubenza njani Mazethi awuze ngala nto hayi manje khona la ungaziyeki awuzame mhlawumbe uzokhona ukushaya pha ondanise nje nebhodlela nje yabo Manda kanje vele sengihlohlelile akhona shot awuzami nto uzami hayi ngeke mazethi ihlambi yakho yandiza kanje hayi ntombazana hayi ngeke hayi sithethele uAsan Bora mas. So uyabuka ke ulalele uku khona izokwenza into elindele lapha kusasa ngifuna ukuthi ingane yami kafuthi ayenze kusasa yabo sengihlohlile mawufika uyashaya phela yabo right ebhodleleni uyaphula bidini ungizamele straight bhodleleni ngeke asanda masuboza kangaka baphinga ngampoint uwe manje so washaya nibonile ukuthi lula kanjani letho mfowethu bengazi ukuthi wena mabhiza mfowethu ngeke ungayishaya mfowethu so bafowethu singathatha elinye-ke kumbe mina-ke manje ozamayo sibone ukuthi kanjani yabo ngoba selifile leliya baphiza mfowethu sibone masifari kungibeke ey'godlela mfowethu Ningangibheki thina sikujwayele lokho vele sikujwayele lokho mapara sikujwayele lokho
Ambeke niphoda lapha. Beka lela, ambeke lapha. Shayela Thina sijwayele lokhu phela thina Shayela, abadala, sikujwayele lokhu. ambeke Hey! lapha. Shayela ke mina manje ke. Awona ke manje. Buwa la. Nembalento. Buwa la. Shaya ke manje na. Umthani mnini. Umthani mnini. Bazathi ozozama ntombi, ozozama ntombi. Siyabangena. Beka indlela tubhode. Siyabangena. Ngiyacanga phela. Woza la ntombi, woza la spam. Asinanhlamba leso spam. Vela lokho asikujwayele thina. Lalilani. Njengoba sila nombani selungiselele, ngizakwazi ukuthi masefika lapha afike serious. Masiphatha. Mina nawe sokwazi ukuthi siphathele ibhamu ezinkulu. Ngoba ngiyabona iningi lijwayele ukusebenzisa lezi ezincane. Hawu kanjani mphathi? Sengishilo. Cabanga ukuthi manje-ke awukodwa konke sekulungile. Kodwa mphathi hayi ngiyaxolisa mphathi ukuthi ngindele. Kodwa mphathi asikwazi ukuthi sinahamba mphathi kaqedanga la. Lento ukuthi sihambela akwazi sibamba mina ngibona simele semnezi Unephunzi maphara. ukuthi ufunda lapho uthathe ithathe. Pretty perfect, cela usondele eduze. Ispam sakho asinanhlamba. Shala Noma sibeka lapho phansi. kumele ugcine ufundile ngempela. Mnikeze sona lesincane shaye ngaso ngoba leli sifundo akwazi usebenzisa. Usondela nje impela mina lapho ngigcwele. Okay, so ilula-ke lento le-pretty. Buka xa ubheke mina. Ukhona uzoyibona ukuthi hlohla ispam. Yabonani ibhodlela wena useceleni hlohla ispam. Bo. Yakhula. Simple. Ubonile kulula kanjani? Try. Ungasehlohli vele ngoba indlaba uzoqathanga ngoba sehlohli njani ngesimo. Try lapha. Wembo useshaya eduze kwakhona. Kepha Sezoshaya nongiyisa kancane. Othi ngiphinde ngikhombise nje free. Othi ngiphinde ngikhombise. Yabo nje basoshaya lapha eduze kwakhona. Awuba ngathi usithi ngala eceleni. Yabo sikhathi ngithi mina. Yabo. Yakhula. Yabo nje mina ngishaya lapha phambi kwakhona ngifuna ukulibulala. Ngikubulala. Awunike ithuba waphinda zama. Awume lapha umthetheni. Awuza ngalaba. Ya, khona ezothwala. Pretty ngiyacela. Nakho. Ewalibulala yezwa. Yashaya. Bo. Ukuthi awuyithembela uba uyithemba-ke manje. Masipani, nawe ngiyakhuluma umphathi. Lithi mina ngiyabona ukuthi nonke nikulungele manje ukuthi siyosebenza lapha ngaphandle kwaphisa uPretty sadinga isikhathi ukuthi ayigqeqeshe ngoba bengisilo uMaspari mina nawe sophatha ibhamu ezinkulu. Laba abanye vele bajwayele ukuthi basebenzise lezi ezincane futhi uPretty nje ekumele ayinike isikhathi kahle azajwayele. Ngaba ukuthi manje sesingahamba. Hayi impela Baphiza mfowethu. Sambe la. AK Baphiza mfowethu. yazi into engifuna ukuyikhuluma la kuwena. Awakhuluma ndoda. Ngilalela. Ayikho into engicela njengokuthi kube khona umuntu engisebenza naye angihithene. Abo babhezi uyishiso yini lento ayishoyo? Hayi, ukuthi kulo msebenzi siyabona unzima kakhulu. Abantu bangagcina sebethatha iy'nqumo wrong. Mfowethu. Manje ngithi angiyikhulume lento ukuthi umuntu ongidlithende iyanginyanyisa lo nto angifuni yenzeke lo nto. Hayi khuleka soshala wena uyindoda mfethu ekade ngangikhula ngisebenza nayo mfowethu sigqome entabeni mfowethu wena uyazi mfethu ngiyisoshala yakho ngalethemba mfethu isithenjwe esikhulu sakho angikwazi ukuthi ngazokujikela manje kade sikhula nawe siyimbumba sitshalo ngishikashika yeyiphi into engabanga ukuthi ngikujikele namhlanje ndoda ngangethemba mina Bizoro. Hayi ke angazi ngithi mina wena uzongijikela angikwazi lokho wena ukuthathela lapho.
ukuthi wena Mabhiza abantu bayathanda ukukhuluma iy'ndaba ezamanga Mabhizolo mfowethu, ngethembe mfowethu, mina mfowethu ngiyindoda ongayethemba mfowethu. Into kumele uyazi ukuthi mina umuntu ongidla ithende Mfowethu mesisebenza ngiyambulala. mfowethu, ngiyazi Mabhiza, ngiyazi ukuthi wena uswani namaqolo, so ngakho nami nginokuthembeka okukhulu kangaka kuwena, ngiwokuqala obheka into ezingekho right njengesithendwa sakho mfowethu. So khululeka, yonke into izohamba ngononina mfowethu, soyenza kahle lento, wena ngethembe mfowethu, ungalokhu ulalela abantu bekunika izindaba ezingekho. Hayi bo, uthathelaphi leli ndaba engekho zabantu kuhlanganaphi lokho? Wena Mabhiza mfowethu, ukuthi mfowethu abantu bayathanda ukukhuluma mfowethu, bayathanda ukukhuluma abantu, so ngeke ngazi ukuthi uzweni kephi, kodwa abantu bayathanda ukukhuluma. Hayi ngiyakuzwa Kheli, ayikho inkinga. Mfowethu Mabhiza, Ngiyakuthemba ndoda, kade ngangisebenza nawe. mfowethu nawe uyazi bethi angikazi ngokwenzela phansi, futhi angisoze ngokulike ngokwenzela phansi. Wena uyisosha engingalethemba Mabhiza mfowethu, ongangithemba mfowethu mina ndoda yakho. Khululeka Mabhiza mfowethu, ungangithemba mina mfowethu. Hayi kulungile Kheli, kulungile. Siyaya nomsebenzi ndoda. Hayi siyana kanjani? Hayi abasho ndoda. Uthi ngenza ukudla nami lapha. Ayishanga ijuice isikole sasela. Wawuyenza ijuice. Okay, wami emnyango wedwa yini kwenze njani? Ngiyacabanga nje mama la njengendoda. Nama uyindoda kumele uhlale ucabange. Yabo indoda engacabanga akuyona indoda ngokuphelele lokho. Manje awusho-ke kuzohamba kanjani ngeplan yethu ngoba sesivumelene ngani? Uqala ubheke bozokhuluma ngalento. Kuzoba nenkinga. Labantu bazobona ukuthi sibezwana nje. Ngisho ukuphindelela. So soplana kanjani sizosivumelene phansi? Lula lento phela. Angithi kuzohanjwa kuyiwe eThekwini kuyobanjwa labantu imali. Masibuya thina asithathe imali siphume kanje. Uyazi kwenzeka kanjani ke lokho? Iyoqala la endlini inkinga. Imali vele ngeke phela ihleli isibanjwe ngezandla. Iyoqala le endlini bese thina esidonsa inganono siyazama ukuthi sothe out for. Bayibona into ukuthi lula kanjani. Shuthi ithuba sothola lapha khona mhlambe mase sonke singayiphethe ibhamu. Ya vele uMabhiza njalo makubuya emsebenzini makuzoqala inkulumo ubekisa abantu phansi isibhamu. Yabo the time bezibeke phansi. Mhlawumbe ngiyokucishela ihlo or ngiyokubheka. Thatha isikhwama vele mina ngibe sengimkhombile uMabhiza ngesibhamu ngoba uyena ojwayele ukuphatha isibhamu yedwa uMabhiza. Laba bonke bese sonke sizibeke phansi sonke. Yabo nje mangabe sengibheka mina. Yasisizwe phela. Hayi khuleka. Kule mhlawumbe bangambi. Hayi yona ilula lento soyenza nje. Thatha imali siphume kanje. Lula lento. Wena nje kwakho ukuthi ungethembe udedele yonke into kumina njengendoda. So isosa out lento khuleka. Hayi okay kasihlukane koze besibambe. Angathi akho umuntu lana. Ngisakho mazesi kade ngisuka kuyena. Yeah. Kuba sazi-ke bafethu, sathi lamanqamu kumele sibuye nayo yonke le mali le bafethu. Akwazi ukuthi singayiqeqesha isikhathi esingaka egcineni kube khona umuntu osethi usengena manje emadolweni. Sonke ngithi sasa siyaya lapho. Sonke Isimali esoyilanda lapha. Yethu. Yeah. Into ezokwenza ukuthi lapha sinqobe ukuthi sibe i-team nombani angafuni ukuyisebenzela yena yedwa. Mase i-team akukho uzohlula. Fa lapha sihlangane sibe sonke ukuze sikwazi ukuthi sinqoba labantu lawo. Masihlangene akukho ungahluli.
into okubaluleke kakhulu bafethu kumele sisebenzise umqondo bafethu yonke into aseyishilo ibhizi kumele sihambe phezu kwayo yonke into aseyishilo abayilotho labantu lapha le mali ibeke kumele sifike sithathe imali thina sayibuyela Hayi khona usabela ivaro maphara uyakhuluma into eyiyona. So sisebenza lo layini. Hayi khona ubambisane nenhle. Okay, abantu niyakhumbula ukuthi sasithe sokwenza kanjani uma zethi uyena ozosigadela afone nokuthi ama-position ethu sonke ami kanjani khona sekhohliwe ngiboni khona ukhohliwe. Okay, ngoba ngangishilo ukuthi ibhamu soyithola ama sekusondela usuku la eHeist. Cabanga isikhathi sesambi kakhulu manje. Cabanga ukuthi manje sona isikhathi ukuthi noma bathatha isibhamu sakho uzakwazi ukuthi ayilungiselele. Usukhulumile Bezori mfowethu. Ngathi ubuwazi phezulu esami ukuthi mengifuna usifake intelezi yabona nje esikhona phansi kombhede silungiselele ukuthi ngiyifake intelezi asayithatha Ya noma bathatha isibhamu sakho ihlange intelezi Wait, ngoba kusasa ngabheka. I can't wait. Who's? Hey, uma vekuyi kwakho Bezori ngihlonipha wena ave ngihlaka phezulu wabikathatha. Hayi, I can't. awuzwenje Oh, baby. Ubuyile. Sithatha. khona nenkinga Hayi siphethe Hayi, Bezori mina. yonke amathuluzi arayo akekho unenkinga Sema wena Bezori mfowethu. Seluzwe lafika usosasikade silindile. Namhlanje lamanqama. Wonke umuntu uyolwa, wonke umuntu uyoyinikela lapha. Njengoba nibonayo siyahamba manje imoto isilindile la ezansi. Siyohlasela labantu lapha. Ekumele nikwazi akumele sibathathe kancane ngoba nayo bayingozi. Lezi zinto esiziphethe ziyabulala. Kumele nicabangele nezimpilo zenu. Ngabe seniyasaba yini na? Nganganithola kahle. Hayi lutho Bezori akekho into osaba. Akekho into osaba. Into emela begqugquzela Bezori ukuthi umuntu lapha angafiki aleke lapha. Sebenza umqondo ngempela ngoba once walahla iposition yakho uzolimala futhi xa uzosevela ithini. Ngeke thina sizenze phela into emele senze lapha. Kumele thina shayina abantu lapha sithathe imali siyabuya. Bafethu ucela nibe intelligent lapha, you must be intelligent. Yeah. Bafethu usebenze ngengqondo njengobesho mfethu le. Intelligent into ebalulekile bafethu. Akukho kudlula ukuthi sisebenze as i-team lapha. Nasisebenza siyiqembu sokwazi ukuthi sibanqobe labantu lapha. Cabanga ukuthi manje sesingahamba. Imoto sesilindile. Akulindi u12 ukuya mina ngithi asikhale mina ngiredi mina ngiredi. Bezori awuyindoda Asikhale. Mhlambe. Hello? Yeah, pendaba manje bedlula la kumina. Alright, okay.
Hayi kumasese bakwenze njena kuleya sesiqedile ngabo kodwa azini siyabuya sawuthatha imoto mase siyabuya sakulana samenze uthatha imoto. namhlanje induke bandla sayifika mele celebrate ama legend esaphila give them flowers induke bandla sayifika mele celebrate ama legend esaphila sikhona namhlanje induke bandla sayifika mele celebrate ama legend esaphila give them flowers induke bandla sayifika mele celebrate ama legend esaphila sikhona namhlanje ebaripopo kumula isigqoko ikasi rap ya appreciate us khokho ebaripopo kumula isigqoko ikasi rap ya appreciate us khokho isikhathi sambe sithi o'clock ngafika kodwa phasi ikasi seliphakeme bebe sinyatha ukuthi kushoda amandla ikwayito langifikela langifundisa ukudoda bami uma silela sangadinga intshizo ukuba isoja lami mafika izolo kujive umakho sensimini bengisemlanjeni ngifethe ivati ngesigubhu saspikiri usezolethi change umzalo usethilini bengisaluti ihrotman lami inja yegame uma willis bebethi kwadifilo kolasaro ngayiphilisa sikhe sirapha lasemazizini eduze kweclinic acelebrate umzansi la celebrate iAfrica ukuthi kwato lasemsawa walafika nomzambili bekufili yakhanyisa ngilethi spark kulamanika kufika irapha la kwaSule liphethe umkhonto nesagili amkhohlwa kanjani umsolist obadekami lepithifu sithi kezile gasa ngeke ngihlale phansi sho induke bandla sayifika mele celebrate ama legend esaphila give them flowers induke bandla sayifika mele celebrate ama legend esaphila Ipampani wonke umuntu yonke ipampani ngoba nibonayo nayo imali phambi kwethu ngibonga ukuthi sikwazile ukuthi sigcine sibuye nayo into besoyenza ngempumelelo ngibonge nokuthi sonke sikwazile ukuthi sibuye ize noma sethi yokulimala kodwa ngiyacabanga ukuthi akuyona into etheni nakuwena Pretty yize noma bengingakuthembi kodwa ngiyacabanga ukuthi ngale mali uzokwazi ukusiza uma wakho manje sama uqhubeka ungithembeke mphathi ngithembe nonke kumele nikwazi ngoba nila le mali lengesithola imali elinganayo shiyashiya nekhundla phela ngaphandle kwami ngaba yikho le mali yimina ofike necebo lokuthi kutholwe le mali
mhlawumbe ngabe ukhona nenkinga nalokho. Ngibona sikhona inkinga mina ngimbuze mina ukuthi imali eseyithola imali engakanani. Hayi sobona mase siyibalini ukuthi umuntu nomuntu uzothola malini. Mina nginkinga-ke mabhezi. Hayi okay wakhomba mina ngesibaba. Okay wenza bonke ufukuza la. Asante uze njani mfethu ngizothola Abona ke ngiyakutshela. Ngizothola. Umancane. Ke wena ngishaya ikhanda manje ke. Abona lento yenzayo. Ngeke uzuphumelele bala miyazi. Aphuma nganomnyango ke uzobona. Cabanga ukuthi sikafukuza ngakafuna manje. Asante ngizothola-ke nje bese ningiphendule ngizothola. Ngeke ngigcine wena. Wenzani? Bekunani kusebenza ngayo. Asante kuhle Ibhama sayikhohle ibhama. Hayibo, nithola phi lezi zinja lezi? Mphathi bathanda bethi bayabaleka bashona Kanzima nakhona mphasi kanzima. Ewathi ngiphoxa okay. Hayi. Hayibo asiphuthe umasipara bamshayile ngale. Awubamshayile. Uthunga. Umasipara njaya. Masipara bese uvuka bese ungayenzi lonto leyo. Masipara bese. Masipara njaya. Masipara vuka. Masipara vuka. Masipara vuka bese. Vuka. Masipara njaya. Masipara vuka.
khona la esasiyolanda khona ama-laptop. Hawu kulodi nabafana bakhe. Action. Hey, Asanda. Hayibo sisini, wajula nje wenze njani? Wa serious nje. Angena Asanda mina. Awe maso. Uprince. Ima. In 3, 2, 1, and action. Okay. No. Paper, scissors. Okay, ma. Spin it. Okay. Ima, kusale sakho la. Ethuba uzophe. Namhlanje? Hayi, angazi. Okay. Mewahlula wena uzophe. Mengahlula mina uzophe. Shise wena baba wena. Ngahlulwa mina ngaphela. Okay. But okay, so dlala kanye. Okay, what's that? Roll, paper, scissors. Roll, paper, scissors. Okay. Roll, paper, scissors. Akekho yena ufuna ukuhlulwa. Akasho Buka, asiplan uzomisa. Masudlala kanye nje. Masusho njalo wena usuthi wazadlalela ngizothi wena uzomisa isikere ke ukuthi sife sinqamule. Yeah. Ukuthi njani mama? Bandulile. Uphamisa. Yena uhlowa yini? Come on. Again. Seyiphambene manje. Yabo. Can you write? Uzoqala emlenzeni. Hayi nisesiqedile ngani vele. Andile uselitholile igazi. Andile muve ulitholile. Singamvusa masipara. Nala phezulu emlungu kodwa Awulithola kanjani ngamvusi so? Hey ngiyanemba. Nje umqala. Ebemkhalelile oandile lo. Mop. Oh konje nisazokhala.